Ngidlulisa ukunibingelela nje lonke ngokuhlukahlukana kwenu abadala abancane bese ngibingelela bonke ababambe iqhaza elikhulu ukuthi uMdumazi eze bekhona kulo mcimbi lo. Njengoba kwaziwa ukuthi uMdumazi umfana nje ohlala kubeka ugoqo phambi kwakhe. Kunjalo mama. Yona lento le. Nenenhle ke engenzayo. Angisene labanye kodwa. Ngibonge kumkhulu noma kubaba u3 second ngokuthi ngigcine ngibe ingxenye yalomcimbi labo bonke ke abathe bangisiza ukuthi ngize ngigcine ngifikile la. Ngoba kushakazelwa nje ubuqhawe bami ube baziwa. Kusela labanye kodwa. Ake ngisho kanjena ke. Mamuntu sekufika thina banimali. Bye. Uthintele DJ bese uyeka kungabusayifazamisa mayisidlala. Ake kuthandi lokho wenzayo.